Yazi ngesiZulu kuye kuthiwe ukusiza umuntu ukuzibekela. Kodwa esikhathini samanje akuve kunzima ngoba uvele uthi usiza umuntu, uvele uy'landele iy'nkinga zile kude uzithathe uzothi xaxa endlini kuwena. Kwake kwangenza-ke nami ngasiza isihlobo sami esi-very, very close, savele safike salala nendoda yami. It's a story time, ngiza nendaba. Hello, sanibonani, dumelang, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo, lwandle kalwela lwezibhekane zona esihambela le kude phezulu. Do join. A quick review to what I just saw. Yazi guys, sisakhaliswa indaba kaCwecwe ukuthi justice for Cwecwe, justice for Cwecwe. Sisathi sibheke loko nako kunye okuzayo. Kungeneni ezweni? Esiphi lesi sihlava leli dimoni elingenile ezweni? Kune-channel la ku-YouTube ebizwa ngeThuleleni TV. Ayikho-ke i-channel engiyithanda njengaleyo channel ngoba bayi-foundation. Okokuqala, it's not just a channel. Bayi-foundation ethi mengabe iyosiza abantu, ithathe iqophe yonke into eyenzayo, irekhode ifake la ku-YouTube for ukuthi ubone izinkinga abantu ababhekana nazo emhlabeni. Benza izihloko-ke ezahlukahlukene kusukela ebantwini abahlushwa iy'lwane, abaguliswa izifo ezingajwayelekile. Yiyo le i-gender based violence bagxile kakhulu kwi-gender based violence nje, izitori zabo ze-gender based violence. Sike sababona before benza nalesi sikabhuti Phakamani Sibiya engake ngasenza nami. Nami ilokhunjani isitori sabo ngangisibone kubona kahle kahle ngize ngenza i-follow up kuleso story. So ngicela ukwenza this quick review. Kwake kwangehlela-ke nami lokhu ngathi ngasiza umuntu ngagileka igodi elicishe elifane naleli lalo sisi. Namhlanje baphoste isitori esinyantisayo, yazi esenza ukuthi igazi livele ube nohlevana esikhumbeni unyanye. Kunosisi la, usisi uney'ngane ezimbili zamawele, umfana nentombazana na-5 years. Usisi usiza umngani wakhe umtholela umsebenzi. Sethi umngane ngoba naku wena, and into eyenza ukuthi ngisi-review-e le stories because senzeka nje right next to me. Ngihlala eduze kwakhona la abasho khona, ngumakhelwane. Usisi unamawele awu-2, umfana nentombazane, uhlala nawo endlini yakhe. Usiza umngani wakhe ufuna umsebenzi, amtholele umsebenzi kuthiwa akazoqala. Mekuthiwa akazoqala akanayo indawo yokuhlala, akanayo indawo, akanakudla obvious akakuholi. Athi usisi wozohlala nami endlini yami. Ngicabanga ukuthi osisi basebenza ama-shift ngoba naku usisi yena mephuma emsebenzini umngani uyasala endlini ney'ngane. Ngicabanga la behlala khona ku-one room, so kuyasherwa umbhede, kulalwa embhedeni eyi-one kanye ney'ngane. Usisi ushaya ingane wacishe wayikhipha umphefumulo. Uyishayelani na? Uthi le ngane iyamlala. Ingane ena-5 years. Uthi bavele bathi belele embhedeni, ingane igibele phezu kwakhe imfende. On top of ukumfenda lokho, yena usisindini lo uthi usene-discharge, inkomo iyaluma, iqolo libuhlungu. Umbuzo wami usekutheni, uma kuthiwa ingane encane ikwenza lo mkhuba, wena umuntu omdala uyayiyeka uyibuke? Uthi usisi uthe umbuzile lo mbuzo wathi hhayi, uthe ake ngiyiyeke ngifuna ukuyibona ukuthi izokwenza iziphelelaphi. Izokwenza iziphelelaphi? Uthi hhayi, ingane yagibela yafenda yenza njengomuntu omdala. Uthi uyamtshela ukuthi usisi lo omngane, utshela uma wengane ukuthi hhayi, awuyiphakamele le ntombi, ingane yakho inesilwane, mina sengize isinye esibuhlungu nginane-discharge. Second day mayenzeka lento engicabanga ukuthi ibiloku eyenzeka, ibisilokhu ijwayele ukwenzeka. Mayiphinde yenzeka, ake sithi mayiphinde yenzeka, singathi second day. Mayiphinde yenzeka, uthi uma wengane, ngicela mayiphinde yenzeka lento, ingane uyishaye. Ngoba ekugcineni kosuku izojwayela into embi, mina angiyazi ukuthi iyithathaphi. Worse, angihlali ngisho nanendoda la endlini. Mhlampe ngabe sithi-ke iyithola iyibona kuthina masiyenza la endlini. Kuthiwa nangempela-ke mayiphinde yenzeka-ke lento usisi kuthiwa wayishaya ingane. Kuthiwa ingane wayishaya ingane, yaze yacishe yaphelelwa umphefumulo 1:30 ey'ntatha, kwavuka omakhelwane. Bayaphuthuma bayabuza kwenzenjani. Uthi uma eyishaya uyakhuluma, uyithathaphi lento oyenzayo, uyithathaphi lento. Umbuzo wami,
Lo sisi lo segijima uvika ngokuthi ingane ayisiwe emntwini ohlolayo or obonayo or olapha ngesiZulu ngoba ingane inesilwane, yena usene-discharge. From ukulala nomuntu ongaka, isinye sakhe sibuhlungu. From ukulala nento engaka, u-5 years ingakanani into ka-5 years? Umbuzo wami ulana-ke bahlali. Uma le ngane ngempela iyenzile lento ekuthiwa iyayenza, why iyenza iwelela le ngane ewumfana liyintombazane? Why uma inesilwane ngempela or uma iyenzile ngempela into ekuthiwa iyenzile, ingayenzanga kudadewabo, ingakaze iyenze kunina? Yo, siphila emhlabeni onama-vultures who are praying for abantwana abancane. Ama-child molesters. Kanti yini uthi usiza umuntu uvele uzidonsele amanzi ngomsele? Ngaze ngamzwela ubuhlungu usisi wabantu ngoba lento adlula kuyona njengamanje. Uyacabanga kuvele ku-accuse-we ingane yakho i-accuse-welwe into enkulu kangaka? Lo mhlola walo sisi usegijima uvika ngokuthi ingane inesilwane, uyayishaya ingane. Kusho ukuthi uvika and ingane obvious incane bebezama ukuyikhulumisa manje ukuthi kwenzakaleni ingane nayo ikhala ngokuthi isisu sibuhlungu. Uyishayile lo sisi ingane, u-abuse ingane, uyi-abusela into engenabufakazi ukuthi uyenzile ngempela. Futhi uma kuwumfana kunzima kakhulu ngoba phela manje eyentombazane iyabonakala uma ihlukumezekile, kulula ukubona ukuthi uyabona ukuthi kwenzakaleni ngaphansi. Emfaneni kubanjani-ke Nkosi yami? Yini siphila emhlabeni onjena? Why are we such i-generation eqalekisiwe ngale ndlela? Guys, ngiyacela nihambe niyosibuka lesi story silapha kuThuleleni TV. Manifike nibuka, ngicela nifike ni-like, ni-subscribe, nibaphe ama-super thanks. That channel is doing amazing work. Umsebenzi abawenzayo mkhulu ngendlela emangalisayo. Nifike ni-like, ngicela nibuke ama-adverts. Nkosi yami, yazi ukuthi indlela i-tip nje, ngicela ukunika i-tip. Uma ngabe ufuna ukusapotha i-channel, ungeqi ama-adverts, iyasisiza ukuthi sikhule, iyasisiza iyona ndlela u-YouTube akwazi ukuthi asinikeze a certain percentage encanyana ukuthi sikwazi phela nathi ukuthi sikhule, sikwazi ukuzi-sustain-a. Indlela elula yokuthi ubuke ama-adverts ungabhoreki, ngalesi khathi kudlala i-advert, ngicela uvele u-scroll down ufunde ama-comments. Iyona nto ezokusiza leyo ukuthi ukwazi ukuthi i-advert ungayizwa mayidlala. Please ningawaskiphi ama-comments, ngicela niyobuka kuThuleleni TV. Labhubha ilizwe sibuka unjani umhlaba esiphila kuwona, ngaze ngasaba, ngasabela izingane zethu. Jehova, phakama ngelozi yokulunga, phakama sonini nanini, vikela abantwana bethu. Yiba ingubo umbathise lo mhlaba omnyama thu esiphila kuwona, esingaboni ngisho ukukhanya kuwona. Phakama ngelozi yozulu usivikele Nkosi yami, naba abantwana bethu bephila kanzima emhlabeni. Siyakubiza ukuthi sabela. Sabela. Guys, i-link yaThuleleni TV if kuwukuthi awubazi, awubajwayele, awubabuki, ngizoyiphina i-link yale episode engiyi-review-ayo njengamanje. Nami-ke kwake kwangenza ngathi ngisize umuntu wavele wafika walala nendoda yami. Ngiyonixoxela ngelinye ilanga. Ngiyonixoxela ngelinye ilanga leyo ndaba leyo. Nina nje stay tuned. Story time, ama-reviews ngiza nawo kancane kancane. Kodwa engikucelayo njengamanje, ake siweni phansi ngedolo bafazi, bantu besilisa, zingane, everyone. Whatever religion okholelwa kuyo, awuhlale kuyona, sikhuleke. Naku ukubhubha sibuka.